Welcome to PFTV. Ngiphethu Frankie. Frank, before we start the interview, ngikubonile FNB banjani basase right eNaturena during the week ngibonile. For igame yanamhlanje benzani khona FNB? No, le ya Wednesday ngibonile that 1-1 draw. Le baphula inhliziyo. Oh hayi mangale namfethu angisuke ngisemsebenzini kakhulu mfethu. Angisuke ngisemsebenzini kakhulu mfethu. Bayazi mina upresident okuminya la Mzansi. President akekho umuntu. Yeah. And ngihluleka ngizamile. Ngihluleka ngizamile mfethu kodwa nje khona for now yonke into isaqondile mfethu isahamba kahle. Yeah, because ngangishilo ukuthi besibabambele uposition 14 since unabe wayethe ugulelwa unkosikazi le ngakubo le koThuniza le yini le koChaba yeah lamajita adla kakhulu imanki lena la uyabona so wacela ukuthi ucela simbambele unumber 14 uzobuya so usebuyile asazi kwenzekala kodwa yena washitshela ukuthi sakabuyile ucela iposition yakhe baya cruiser ke manje they are cruising nice baya ku number 14 bayenza kanjani because bamcoshine nokumcosha nayo coach nayo. Hayi badidekile abakamxoshi lamjita kahle kahle abakamxoshi abakananzi ukona inablethu lasifuni ngalo angithi nabo bathi abafuni ngowadu kule ya 2 games izidliwa bathi akake sayinwa until 2030 yeah so nathi unabi ke simfuna basigcinele yena until 2030 kumnandi ezweni Mnandi ezweni. Yeah, we just saw Orlando Pirates destroying iLiori 4-0. Ubone kanjani igame yanamhlanje? Mfethu njoba ngihleze ngisho ngithi le season lena it's our buying season bafethu kusazoba nenkinga ezweni kusazonuka inyama kulelizwe kusazophela inyama kuguga ama buying stand kusazojema ama gunlight kusazophela umechiso mfethu bry after bry you understand hleze ngisho mfethu ngithi ogqoka usize 30 webhlukwe ayothungisa baba thola usize 40 sisazonona sisazoba mnandi ezweni sisazogrowa baba sisazoshine yeah so into enzeka la ngaphakathi kufanele sicacise ukuthi thina singamabhakaniya besidlalela iCAF but ahlukene lama CAF iCAF edlalelwa la eOrlando nedlalelwa engaliya eFNB ayifani lene yethu bathi CAF Champions League ngaliyana iCAF Confederation khona lapha and lokho ngaliyana kuna star even kubasokolisa nje istar sikho ngalazalela istar baba you understand istar into esinayo sizo edesesibili you understand and sizosithatha this season mfethu kurafu kakhulu No kurafu kakhulu bafu and then we saw uMbuthuma coming in with a brace thoughts on uMbuthuma. Kusase kuncane lokho sikuthathele kona vele kuzoba Mbuthuma akuzoba Mbuthuma lokuyana mfethu just nje bekufanele bakunika isikhathi lokho akusazobathinta kuzobathinyela lokuyana ngiyakutshela lokho akuzobathinta mfethu just bekushoda nje kushoda nje ngegame time nokuthi nathi singamabhakaniya sethu ukuthembela kukho kancane you understand and coming to coach wami awulude lukuthwela ufa ludumtshe ngiseni mude watu bathi plumber yaba plumber ke manje ba plumber 1 by 1 usazoba plumber you understand leli plumber aselifikile and seline cup already njoba sikhuluma you understand so leli plumber isazoba plumber baba No sazoba plumber bafu and then we saw some beautiful touches Frank. I'm sure now akakawaboni this season Tito, MasterChef, Masindi. What did you make of those touches? Mina mfethu angisa-understand ukuthi kusadlalwa ibhola la eOrlando resesi kwi-PlayStation. PlayStation lenzeka lapha mfethu. Hayi ngiyakutshela la uyazi mfethu mangakutshela ngikutshele nje ngikhuluma iqiniso. Yeah and angazi ukuthi kufanele ngidecide. Amagoli mangila ngiwaboni. Mawula angiwabona amagoli mangilapha mina. Ngibona abantu bephakama nje ngiphakama. Mfethu kuyasheshwa la ngaphakathi. La kuyasheshwa lapha mfethu. Angazi rimele ngiyothola udoctor wamehlo but kunenkinga la ngaphakathi. Chesgodini. Siyahappena baba. Siyalithinta we are cruising nice. Bayoze bethi bhuti. Lozibe mncane imlenze. Ngiyawatshela amazebra lawa. Amazebra olamthuthu. Next week siyabuya la sigodini sobe sodila ngeTS Galaxy ithi ngitshente 1 baba uzake uyehle emthini Tuesday uzake uyehle emthini wamemeza uJesu eBhayibhelini inkabi yami wathi Zakeu dilike emthini namhla siyodla nawe nodletha fule lakho nathi simemeza uzake waseNaturena sithi Zakeu Tuesday sicela wehle baba sikufuna etafuleni siyobhraya naye uzake uphansi ngozake umabhakani yaphansi Wopapakania. Wopa.